mhlawumbe umuntu akasale seyiphawula ngoba abanye baye bethi makukhona isigameko esenzekile bese bethi manje uthina lesi sigameko sasekuthini. Well ke umuntu ayikho phela into asuke yazi, kodwa ngifisa ukuphawula ngendaba yalapha eNanda. Le nto yaseNanda ke ayenzeke eNanda kuphela, zonke indawo nje kwezinye indawo yenza, kodwa lapha nisheshe yagqama ngenxa ukuthi kusuke kwenzeka lento eyenzeka lapha. Nganza kwethu ayikho into emhlabeni nje mina into esengayibona, ayikho into enamandla njengoSathane. Ayikho emhlabeni nje. Emhlabeni ayikho into enamandla njengoSathane. Abantu bamthanda uSathane. Bamthanda abantu uSathane indlela namandla ngayo ukwazi ukuthandazwa inqwaba yabantu. Yabo nje out of la South Africa, out of 64 million people, mhlambe abantu abangamthandaza uSathane mhlambe bawu 500,000. Wonke 63 million uthandaza uSathane ngendlela namandla ngayo, kodwa asiboni ukuthi sithandaza yena. But ke lokho, that's a story for another day. That's a story for another day ngoba uSathane wenza nje. uSathane uyakwazi ukuthi introduce into eningi kakhulu uSathane emhlabeni kubantu, empilweni zabantu leziningi izinto ayi-introduceayo eyizolwa nokuphila kwabantu, eyizolwa nje nokuphila. uSathane uyakwazi ukuthi mawumbalekela uthi awubhemi, awuphuzi, awufebi, awukho busy namantombazana, awukho busy nabantu besifazane, awukho, bese kubamba nje ngento encane nje ozoyithandela ukufa nokuphila leyo nto uthola ukuthi uNkulunkulu akayithandi, uthande nje lento. So uyakwazi ukuthi mungakuthandi lokho akunikeze lokho, mungakuthandi lokho akunikeze lokho. Lapha nje eNanda ngibukela umfana omncane kade efihlwa lo bekuthiwa ubegoqile lapha eNanda. Indlela amncane ngangishaya uvalo mangithi ngiyambona. Kodwa ke mina angithukanga ngoba angiqala ukubona abafana abangaka begoqile. Lapha ehostela kwaMashu mina nginabafana engangijwayele ukudlala nabo esinokho ababefunda isikole. Ngathi ngihamba ngo2018, ngathi ngiyabuya ngo2020, ngafica sengabafana besatshwa ukubhubha. Unfortunately ke sebashona, badutshulwa bashona. Njengoba ngihlale ngisho ukuthi lifespan yomuntu ophatha isibhamu is very short. You like it or not, lokho nje is non-negotiable. Ngithema ngibuka lento yaseNanda, ngibona amanye ama-post ngoba nami bengibhala ngaye ukubika nje. Bengiwathola namanye ama-inbox. Khona nje insizwa eyamposta lo mfana waseNanda omncane. Yamposta yathi mfowethu njoba ungasekho nje emhlabeni. Njoba ungasekho nje emhlabeni ufune wazi ukuthi ushiye thina, enigama lakho sizolulwela, solidefend igama lakho. Nawe lapho khona buye uzoba idlozi elihle usikhanyisele. Siya khona igama lisebenzisayo lo mfo. Wathi buye uzoba idlozi elihle usibheke, khona igama ngizolikhumbula. Kodwa mayiqhubeka ukuthi buye uzoba idlozi elihle usibheke, ube kanye nathi siliqhubha ivangeli lakho. Mucabanga laba bafana bakapturishiwe uSathane ngokwakho nje, laba baseleke manje. Ngoba azikho phela izingane ezingavawa zenze obligation yokuthi zizosala iqhubeka nento exactly nalento enombolo. Exactly nalento enombolo. Mawusejele iboshwa, mawubona iboshwa iphakama, mawubona iboshwa iphakama, ziphakama in the presence ye-EST. Uthola ukuthi khona lonke uhlobo lo-EST, kodwa makuvulwa nje bese iphuma insizwa yabantu, insizwa yomfazi, iphuma iqhwizi bowumese, iqhashi lapho bese iyaphakama. Ingabe nendaba ukuthi emva kwalokho i-EST izokwenza. Uvela ubona ukuthi lento lo muntu akayenzi ngoba engezwa noma engahloniphi, noma uvela umbona ukuthi ungeniwe lo muntu. Uvela umbona ukuthi ungeniwe. So nasemphakathini esihlala kuyona, izingane ezincane lezi ingeniwe, incane kakhulu lezi ingane zaseNanda kuthiwa
kunengane ekuthiwa isisatshwa umphakathi njengaloya mfana uncane umuntu ona 20 years 21 years usatshwa kanjani lo muntu umphakathi kuthiwa nje usegoqile ezebizwa ngebhoza kufika kanjani ezebizwa ngebhoza lo muntu. So ke that is why ngithi mina usathana unamandla kakhulu, usathana unamandla. Ngake ngalalela nje usisi Jacinta ngoba esekhulu einterviewer enye insizwa yakhona lapha eNanda einterview emsakazweni ichaza lensizwa ukuthi hayi thina njengoba sisele nje incane futhi mawuyizwa indala ichaza lensizwa ukuthi hayi thina njengoba sisele nje sizomlwela ubani, sizomlwela igama lakhe ngeke liphele, igama lakhe ngeke liphele futhi njengoba day leader yethu nje njobe engasekho nje emhlabeni izovuka enye leader la phakathi kwethu, izovuka enye leader phakathi kwethu. Ngabona ukuthi zingenwe lezi zingane, zingenwe ngathi mangibuka nomngcwabo wakhona ngoba sekunamafoni phela yonke into uyakwazi ukuyibuka. Ubuthi mulalela ama speakers ebekhuluma emngcwabeni bonke bemncoma lo yamfo bemncoma ukuthi hawu thina lo mfana thina nje esihlala naye, thina nje sihlala naye sibona la ku social media ukuthi ube isigebengu, asimazi thina isigebengu sibanibani, asimazi isigebengu. Umfana lo besimthuma ngisho esitolo esigadi uyena owayelwa nobugebengu lana, hayi ukuthi ba loyal uyena or ba loyal emnde, cha basaba le gang ekhona esele. Ngoba uma ukhuluma kabi noma ukhuluma iqiniso kumuntu ongawuveli wisho umphefumulo womunye umuntu ukubulala manje. So kusatshwa le gang ngiyathemba ukuthi nabezwa bekhuluma emsakazweni abanye beposta bethi siyacela usibheke emnqobo ube idlozi elihle sosale soqhubha umsebenzi. Uma kusenabantu abanjalo bese wena ukhuluma kabi lapha ya shuthi nasemngcwabeni wabo uzokhuluma kabi sekufanele ufe ufele nje lokho. So ke angikholwa mina ukuthi ingane ezingaka kungathiwa seyigoqile zingenwe lezi ingane, ingenwa ngazi umoya onjani, kodwa nje uSathane is very powerful, it's very powerful, it's very powerful. Ngoba mawubuka into eyenzeka lapha eNanda ungazi ukuthi ukukhulunywa ngeinsizwa ezindala, ngoba lezi igemegeme ezenzeka khona zifanele ukwenziwa zinsizwa ezindala esezimkatsha ubomvu eseyivuthiwe, kodwa ivuthwa kanjani ingane ena 20 years ukuthi singabizwa ngegunya, isingabizwa ngegang leader, bizwa ngegang leader, ayikho into enjalo. So ke ayikho into esingayenza ngoba isikhathi siphila kuso manje sesinzima kakhulu, isikhathi siphila kuso manje awusakwazi thina ke siphile esikhathini sentando yeningi, awukwazi nokukhuza umuntu ngoba bangahle kuthiwe nje upropose ukuthi eNanda akwenziweni, but umphakathi wakhona mawuthi thina si right, thina asifune kube umphakathi wakho sawunalungelo lokuthi ungaba. Mina nje ngiyayikhulume ngiyihambela indawo ukuthola ukuthi ngiyokhuluma nemphakathi yakhona, mhlawumbe ngikhuluma nezinsizwa ngendaba nje ukuphatha isibhamu, kodwa eNanda ngeke uzungibone ngiyakhona. Akulula noma ngaba invited, akulula ukuthi ungaya lapha emphakathini onjeya, emphakathini osa enjoya, emphakathini osa enjoya osa enjoya. Uyabona enye into engifike ngayiqaphela enye into engifike ngayiqaphela izidakamizwa. Idakamizwa ke ihlupha ngento eyodwa ngoba zenza ukuthi abantu bengabopheki, ngoba idakamizwa zisetshenzwa kanje. Idakamizwa zinemali kakhulu, kodwa uma uzoshare namaphoyisa, uma uzoshare zinemali kakhulu, ungashesha ucebe ngeidakamizwa, kodwa uma ungezokushare namaphoyisa uzoba sengozini. Uma ushare namaphoyisa ila khona ibusiness lakhe lihamba kahle kakhulu khona. Uma ushare namaphoyisa awuboshwa ke lapho. Iproblem iqala lapho ukuthi
labafana nje bedayisa, abanye bedayisa izidakamizwa, imali bayishara namaphoyisa, kuthi noma eboshiwe umuntu aphume kusasa aqhubeke enza ubugebengu, ayikho into. That is why kwamanye amazwe uthole mawuwabanjwe nesidakamizwa unikeza isigubhu sentambo. Bayazi ukuthi isidakamizwa singenzani emphakathini, singaba namuhla umthelela emphakathini in the long run. Bazi kahle thina ke sinentando yeningi, i-constitution yethu ivumela yonke into, noma engayivumela izidakamizwa, kodwa ezinye zezinto ezivunyelwa i-constitution yethu yizo lezi ezenza ukuthi sigcine sesikwazi ukuphatha izidakamizwa sizingane. So umsebenzi usemningi wokukhuluma nje nesizwe siguquke kule mpilo esiyiphilayo eyenza ukuthi sibe nezingane ekuthiwa seyisatshwe emphakathini. Le nto yaseNanda nje sengathi ingagcina khona eNanda ingandi, ngoba njoba kukhona ama-social media nje niyazi ukuthi into embi mekuyagcwala ku-social media, into nje mayimbi bayagcwala ku-social media, uzoza kuthiwa isiyenziwe eJozini, uzoza kuthiwa isiyenziwe ePhongolo, uzoza kuthiwa isiyenziwe eRichards Bay, ePortshepstone, ngenxa yokuthi into mayingena ku-social media ivele nje boom ithandwe ngabantu, noma bekuthiwa imbi noma bekuthiwa inhle. Siyabonga kakhulu.